uNkulunkulu uyathethelela izono zethu, but if impilo yethu after sesithethelelwe izono ayivezi ukumthobela uNkulunkulu, ayivezi ukumthanda uNkulunkulu, ayivezi ukuthi ngempela singabantu abamukele umusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi lelo xolo lolo ebesinikeze zona, leyo ntethelelo ebesinikeze yona uNkulunkulu uyakwazi ukuthi abuye ayidonse ayiphuce uphinde futhi ufele icala lakho. Lokho ukufa ukubhubha okuphakade ukuthi ungawuboni umbuso wezulu. Nayo umcabango wesabekayo bazalwane, kodwa umcabango oyiqiniso. Seyizwa leyo nto, yingakho ngeze ngayengena kumavesi kwabaseKorinte ngikhuluma ngompostoli uPawulu ebhalela ibandla labaseKorinte beyichazela le nto ukuthi bazalwane, njengoba-ke manje senimamukelile uNkosi uJesu, hambani kuye, ningabuyeli emuva kwimisebenzi yenyama, ngokuba akekho umuntu owenza le misebenzi ozothola umbuso wezulu. Kuyazwana bazalwane, uma ufunda nje 1 Corinthians chapter 6 kusukela verse 9 uyayichaza umpostoli Paul uthi bazalwane, akekho umuntu ozongena embusweni nisenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. But namhlanje siphile esikhathini lapho leli qiniso likanje aliqondwa. Seyizwa bazalwane, leli qiniso lokuyinikela ngokuphelele umuntu kuJesu, anikele umzimba nempilo nenhliziyo konke, ngisho amatalente akhe yonke into. So namhlanje umoya ingcwele kuyawafaka nje enhliziyweni yami ukuthi ake sifunde ngokuguquka, sifunde ngokungcweliswa, sifunde nangokulungisiswa ngokukholwa, justification by faith. Sizofunda nje ngalezi eziwu-3 kulesikhathi esifishane esinaso: conversion, sanctification, justification by faith. Sayibona bazalwane, noba ngizothi ukwembathiswa ukulunga kaJesu. So sofunda nje ngalezi eziwu-3. Now asiqale sibuke indaba ye-conversion ukuthi isebenza kanjani. Asiyeni ku-2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5. Kuzo zonke iy'fundo esike siyifunde, asikho isifundo esilula esimple njengalesi bazalwane, kodwa asikho futhi isifundo esibaluleke njengalesi. This is a part of isifundo besisifundile last week esikhuluma nge-judgment. Now sifuna uku-understanda kabanzi ngendaba yokuguquka nangendaba yokusindiswa kwethu. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no-18. Sezofunde no-18. Okay, 2 Corinthians chapter 5, 17 and 18. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Nabazalwane, kukhulunywa lana ngokuguquka. Lithi iBhayibheli uma ngaba umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, kuthiwa lana izinto ezindala zinenjani, zidlulile, kuthiwa bonani zonke izinto ziba zintsha. So umuntu mayiphenduka bazalwane, sikhuluma la ngento engingadingi ukuthi ngihlale kuyona, ngoba abaningi thina njengoba sila experience esiyaziyo ukuthi umuntu mayiphenduka ngempela, nayi experience ebakhona ukuthi umuntu uba yisidalwa esisha kuba ngathi uyingane. I-true experience conversion umuntu ozibona eyingane, ezibona engazi lutho, ezibona eyisoni, ezibona edinga intethelelo, ebona uthando lukaNkulunkulu. Konke lokhu umoya ingcwele ekusebenzisa ukuzala isidalwa esisha enhliziyweni yomuntu ukuze izinto ezindala zidlule. Ngamanye amazwi kuba nokushintsha kokwenza. And lithi iBhayibheli izinto zonke ziba zintsha. Kuthiwa kuphenduka lokho, ukuthi kudlula izinto ezindala and izinto ziba zintsha. Now ngiyayithanda nge-English lapha ku verse 18.
njengoba kuverse 17 igcina ukuthi all things are of God. I mean igcina ukuthi all things are made new. Kuverse 18 iqala ku-English ngokuthi and all things are of God. Njengoba nakwisiZulu iyazi ukuthi izinto zonke zivela kuNkulunkulu. Kodwa ngithanda indlela ibekeka ngayo kwisiNgisi kunephonto eyichazayo lento ukuthi impilo yomuntu ophendukile akukona nje kuphela ukuthi seyenza izinto ezintsha, kodwa ukuthi wenza izinto zikaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane, kuyenzeka ukuthi umuntu ashintshe, thola ukuthi bebhema idakamizwa, akasayibhemi idakamizwa, mhlambe seyijoyine i-soccer club, yayizwa leyo nto, ushintsho lolo, siyibona leyo nto, wenza into engcono kunale ebeyenza, kodwa ngona ukuphenduka lo. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe omunye beyintombazana bethanda abafana, manje wathi ayothi ngiyeke indaba yabafana, ngiye ngifocus nje kwisikolo. Ushintsho lolo, wenza into engcono manje, wenza ushintsho oluhle. I mean it's a good change, ayikho umzali ongayijabulela ukuthi ingane yami seyifocusa manje kwisikolo, iyekile lento yokuthanda abafana. Shintsho oluhle lelo, kodwa ngona ukuphenduka lokho. Ukuphenduka it's when ushintsho lomuntu lumsondeza kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi lezi zinto ezintsha kuba yizinto zikaNkulunkulu. Yingakho ukuthi ngiyayithanda lapha kuverse 18 mayithi and all things are of God. Impilo iyaboshelwa kanje kuJesu Kristu. Ukuphenduka lokho kweqiniso ukuthi umuntu uyashintsha, ashintshe towards uNkulunkulu. Now-ke siyibukeni lento futhi nakwamanye amavesi asele mhlawumbe kuncwadi kaMateyu chapter 13. Ngicela kuMateyu 13 mhlawumbe siqale sifunde uverse 44. Verse 44, Matthew 13. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini. Yafunyanwa ngumuntu wayithukusa. Ngokuthokoza kwakhe uyahamba athengise ngakho konke anakho, athenge leyo nsimu. Sayenzela bazalwane, uJesu la kulo umbuso wezulu uthi ufanisa nomuntu othole ingcebo. Athi mayithola le ngcebo athengise konke abenakho ukuze akwazi ukuthenga le nsimu enengcebo. Kuyazwakala bazalwane, athi nginombono umuntu ubona insimu ifana namanye amasimu vele, but kunento ekule nsimu angakaze ayithole kwenye insimu, kunengcebo ayitholile kule nsimu. And lithi iBhayibheli lo muntu uyahamba uyodayisa yonke into anayo. Naku seyifika ekhaya udayisa isicathulo, udayisa imoto mayinemoto, udayisa umuzi. Lithi iBhayibheli yonke into. You know, mawufunda ama-parables kaJesu bolalelisisa onke amazwi. uJesu uthi lo muntu udayisa yonke into. uJesu bengasho ukuthi lo muntu udayisa okuningi anakho, but manje uthi uJesu lo muntu udayisa yonke into. Kunegama elithi lapha all. So lo muntu udayisa yonke into ukuze athole le ngcebo. uJesu yini ayicommunicateayo la? Uveza ukuthi umuntu othole ingcebo yombuso wezulu oseyibonile uzwe ivangeli, uzokushunyayela, uzokushunyayela ngomusa kaJesu, ngothando lukaNkulunkulu ukuthi adele indodana yakhe, ukuthi izofa ifele amacala abantu abangamfuni uNkulunkulu, vele bengenandaba noNkulunkulu. Siyibona leyo nto. Uzwile umuntu ukushunyayela zonke le ndaba eyilungile, mayizwa ayibone ingcebo. Naw lithi iBhayibheli lo muntu adayise yonke into anayo ukuze athenge leya nsimu enengcebo. Now uJesu into ayifundisayo la kule parable into esimple ukuthi umuntu ophendukile okangempela umuntu one-willingness yokuhlukana nanoba yini emenza ukuthi angayitholi ingcebo yombuso wezulu. Sayenze loo nto bazalwane, ukuphenduka lokho. Phenduka lokho. Now siyazi ukuthi thina masiphenduka ekavile ukuthi this is a parable. Kungenza ukuthi asidayisanga lutho angizwa. Akekho la kuthina owadayisa izinto wathenga okuthile, cha akekho. But le parable into eyi-communicateayo ukuthi umuntu ophendukile umuntu one-willingness yokuthi ahlukane nanoma yini eyenza ukuthi angayitholi le ngcebo.
you know, ngaye ngabuza abanye nje ngithanda ukubuza nje le mibuzo umuntu mhlawumbe kuzoba ngathi iyi-trick kodwa ibi-simple. Ngaye ngabuza abanye abazalwana, ngazi noma ngeke ngiyibuze indle sifundo. Uma ufunda kwincwadi yamaRoma nayo ezinye iy'ncwadi ebhayibhelini siyafunda lapho ukuthi isipho sosindiso simahhala, kuthiwa the free gift of God. Siyibona lo Romans 5, Romans 6, ufunda verse 23 kuthiwa isipho, siyabona ukuthi the wages of sin is death, ithi but the gift of God, yabona sayizana is the reward, isipho, yabo. Mawufunda Romans chapter 5 it's the free gift, isenze u-free. Now ngabuza ukuthi okay kumaRoma I told you this is a gift, usindiso, and it's a free gift. Then uJesu wayilana ethi umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oye adayise konke anako ukuze athenge le ngcebo le yombuso wezulu. Nabantu baye badideke kube ngathi izwi liyaphikisana, cha liphikisana. Yes, isipho esi-free. Sayizona bazalwane, umuntu okupha sona si-free, and this is the example engithanda ukuyenza. Asithi kunomuntu who goes to a mine. Imine mhlambe yingozi. Afika gubha athola igolide. Siyibona leyo nto. Ahlangane nawe, mhlambe wena ebesazi ubaba wakho. Na ubaba wakho sewashona, lo muntu lo wasizwa kakhulu ubaba wakho. Then lo muntu athi hey, angazi ngambona kanjani ubaba wakho, indlela ubaba wakho wangisiza ngayo. Kodwa nali igolide ngiliphethe, ngifuna ukukupha for free. Hey, told nawe you know about this mine, ukuthi la mine iyingozi inzima. Vele lo muntu mawumbuka ezingalweni uyopha unamaskali because kunezinto bezimane mhlambe amatshe emane emkwebha, sometimes ekudingeke lapha kumayini. Yabona yonke lonto iyabonakala the difficulty, the cost adlule kuyona ukuze athole leli golide. But mayiletha kuwe leli golide ukunika free of charge. Sayingani bazalwane? But now here is the catch. Njengoba kunikeza leli golide, nawe kunezinto oyiphethe, kuneyikhwama oyiphethe, uphethe iyikhwama mhlambe la zeyimpahla zakho zandiya konke lokhu. And manje ngendlela okuyikona, you cannot take those bags zegolide. Awukwazi ukuthatha leyikhwama zegolide while uphethe leyikhwama zakho. In order for you to accept lesipho esi-free, kumele ushiye lezi zakho. If awuvuma ukushiya lezi zinto zakho nazo, then awukwazi ukwamukela isipho. And ame lo baba nezandla zakhe ezophayo athi nasi isipho. Uzokwenzani? Uzoshiya izikhwama zakho uthathe isipho, noma ngiqhubeke nesipho sami ngisipho omunye? Lezo bazalwane. So into kanjalo, so that is what Jesus is communicating la. Not that usindiso siyalithenga cha, but asikwazi ukulamukela sisaphethe lezi zinto zethu ezindala esiyiphethe. Kuyazwakala bazalwane, ingakho uJesu ethi umbuso wezulu ufana nalo muntu owayenenhliziyo ethi ngizodayisa yonke into enginayo. That is true conversion. Yabona lo muntu usuke eyibonile ingcebo. Ingakho ngihleze ngithi, yabona enkonzweni omama bayagqoka amabhluzi, bayagqoka iy'keti ezifishane, obaba bayaphinga, obaba bayaphuza, obaba babuka amamuvi. Yilo nalo uzenzela ukuthanda kwakhe, iy'ngane ey'ncane, i-youth iyajola. Now ufike ushumayele ngalokhu nalokhu, ubone kune-difficulty, abantu uma uchaza ngalokhu bayakuphikisa, ngalokhu kune-argument, ngalokhu. Kaze ngabona uma sengifunda leli vesi ngathi hayi lento isimpule. Labantu ngishumayela nabantu abangakayiboni ingcebo. And because akayiboni ingcebo, akukho lula ukuthi ashiye izinto lo muntu ayiphethe anazo. Siyibona leyo nto. Njengalo baba la kule parable, ngiyacabanga mayifika ekhaya babone ngathi babona uhlanya, babona umuntu uthi awubaba udayisa yonke into, uthi uyothenga leya nsimu yini kanti? Athi kunengcebo lapho, uthi awubaba insimu abayibonanga lento ayibonile lo baba. So that's why kubona kunzima ukuthi baphume mayithi fumana kule zithathayisi. Sekudayisa nalokhu. And bazalwane, sizokusho nalokhu.
Mawubona kunzima kuwe ngendlela ukuthi kunzima akwenzeki futhi ukuthi uhlukane nezinto ozibonayo kulezi zinto kuhlukanisa noJesu. Kumele uzihlole ukuthi ingaba ngiyibonile yini ingcebo. Because bazalwane uyabona bazalwane into esiyenzelwe nguNkulunkulu ngoJesu ayikho into enje bazalwane. iBhayibhile uma likhuluma kwincwadi kaPetro ukuqala liyakhuluma lithi ngisho izingilosi, 1 Peter chapter 1 verse 12 ukuthi even angels desire to look into these things. Ukuthi iy'ngilosi ziyafisa ukuzibuka lezi zinto ziyiqonde le nto. Izingilosi azi-understand into eyenziwe uNkulunkulu bazalwane. Ukuthi anikele ngoJesu ukuthi thina siyizoni kanje sizuze ukuphila okuphakade. Lento ifana nalento yenza uDavide. Angithi siyazi ukuthi iBhayibhile lonke from Genesis to Revelation likhuluma ngocebo losindiso, whether it is the law, it is the history, it is the stories zeBhayibhile, yonke into ikhuluma ngoJesu, yonke into ikhuluma ngosindiso. Ingakho uJesu wayethi kubo, hlolani imibhalo ngoba nithi kuyona nokuphila okuphakade, kodwa yiyo efakaza ngami. John 5 verse 39. Now mawukhumbula into eyenza uDavide eyenzela uMefiboshethi, iBhayibhile uDavide wabuza wathi akekho umuntu engamenzela umusa ngenxa kaJonathani umhlobo wami. Akekho yini umuntu osele endlini kaSawule waseyifuna ngisho noba ubani, noba umshana wakhona, noba yini, as long as unelala igazi likaJonathani azomenzela umusa because of uJonathani. Watshela uDavide ukuthi khona ingane encane kaJonathani, khona umfana kaJonathani, kodwa manje akakwazi ukuhamba, uhlala endaweni edelelekile ekuthiwa kuseLodini. Yazi bazalwane bokuyifunde bawunesikhathi le ndaba. 2 Samuel chapter 9. uMefiboshethi mayilandwa seyibekwa phambi kaDavide, uDavide yambiza athi, Mefiboshethi, nginombono. Yazi mina uma ngifuna iBhayibhile imagination yami vele isebenze kakhulu. Nginombono kaMefiboshethi encancazela. Uyavuma ukuthi uMefiboshethi mayibizwa nguDavide uthi yebo Nkosi, inceku yakho nani. Abese isithi uDavide, ngizokwenzela umusa ngenxa kaJonathani. Ngizokubuyisela wonke umhlaba kababa wakho uSawuli. Naye inceku yakho uZibha uzolima umhlaba wakho, kuzoba khona ukudla okuzovela emhlabathini wakho, kuzodla iy'ngane zakho. Ayinazo ney'ngane uMefiboshethi, nabo Zibha babezodla kulo mhlabathi. Uthi uDavide kuMefiboshethi uthi, kodwa wena uzohlala njengenye yamadodana enkosi, uzodla nami uqobo, ukudla okudliwa yimi kuyodliwa nguwe. Yazi uMefiboshethi waphendula wathini? Uthi, Nkosi, ngiyinja, ngathi ngiyinja kanje, ngingeyilutho la-Israyeli, ngiyinja nje kuphela. Ungayenza kanjani into ekanje kumina? Uthi uyaphinda uDavide uthi ngizokwenzela umusa ngenxa kaJonathani. Siyayibona bazalwane. So uNkulunkulu naye usenzele umusa ngenxa kaJesu, ngenxa kaJesu. kuMefiboshethi yena mayibona lento ukuthi ahlale etafuleni nenkosi njengendodana yenkosi, engeyondodana yenkosi, wabona isimanga esikhulu. Yingakho noJohane mayibhala kwincwadi ka1 John 3 verse 1 uthi, bazalwane, bhekani uthando olungaka uNkulunkulu asenzele lona ukuthi sibizwe ngamadodana kaNkulunkulu. Yazi indodana yenkosi ukuthi ihlalaphi? Ihlala esihlalweni sobukhosi. That's why noJesu esitshela kwincwadi yesambulu ukuthi mase sinqobile sizokuhlala naye esihlalweni sobukhosi. Cabanga bazalwane, just think about it, the treasure ukuthi kukhona umuntu very soon, ayikudala, mase kugoqwe yonke into uJesu wabuya. Kukhona umuntu owayeke waphila ngokudayisa umzimba ozobe hleli esihlalweni sobukhosi sasezulwini, la kungahlali khona ngisho ney'ngilosi. Ayicabanga leyo nto? Nawe ungayicabanga lezo sithombe, yonke into okuyenze ukuthi umuntu oke enze lokhu nalokhu nalokhu,
kodwa ngelinye ilanga uzohlala esihlalweni sobukhosi engakaze ehlale esihlalweni sobukhosi la emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu usinikezele ingcebo ukuthi bazalwane sikwazi ukuhlala esihlalweni sobukhosi ezulwini. Naw umuntu vele mangayiboni akulula ukuthi ashiye izinto. But bazalwane into engisho mina ukuthi nayi nalo usindisi nayi inguquko. Umuntu oguqukayo uba ne-willingness yokushiya nanoma yini. Ngoba umuntu mayifinyanyeza mhlawumbe ayifundele enye ivesi, there's something else I want to add kuleyo. Kodwa asifundele enye ivesi siyibone ngathanda la mavesi akhona uJesu la. Asifundeni ku-verse 33 la kuncwadi kaMateyu 13. Ngicela sifunde ku-verse 33 as we speak about conversion. Verse 33. Verse 33, Matthew 13. Ufundeka kanje. Wabatshela omunye umfanekiso wathi, umbuso wezulu ufana nemvubelo ayithatha owesifazane wayifaka ezilinganisweni ezintathu zempuphu kwaze kwabila konke. Now we have spoken about this before. Sike sikukhulume lo. And i-idea la uJesu ayi-communicate abazalwane ukuthi umbuso wezulu ufana nani nemvubelo ne-yeast efakwa ngizothi inhlama dough mase kuxoviwe bese kufakwa i-yeast uthi until yonke ibile, until yonke ikhukhumale. Now abantu ababhakayo bayazi once i-yeast yafakwa kwinhlama igcwala inhlama yonke, uthola inhlama iningi igcwele insitsha wafaka i-yeast nje. Sayizwa leyo nto, kodwa leyo yeast izospread inhlama yonke ngendlela yokuthi mawukuthi bupheka ujeqe noma bubhaka isinkwa bese ngithi mina hayi kule sinkwa lesi ngicela nje ungisikele islice esizodwa esingenayo imvubelo. Ungasithola islice esinjalo cha kulo jeqe lo bese ngithi ngicela nje islice esingenayo i-yeast, slice nje sisodwa, just one kuyo yonke le phuleli into engaka yeke uzuyithola. So uJesu la uthi nombuso wezulu njalo, ivangeli linjalo. Ivangeli lezulu malifikile langena ngempela lathola indawo yokungena enhliziyweni yomuntu, li-affecta yonke ingxenye yokuphila kwakhe. Sayezwa lona bazalwane, umuntu uzozwa ivangeli esesontweni esenkonzweni, omunye alizwe kanje mhlambe lalele isifundo, alizwe ivangeli alibone uthando lukaJesu, amangazwe yile ngcebo engaka esiyitholelwe nguJesu at such a great cost. Bese umuntu lento ithinte inhliziyo yakhe. But bazalwane azigcina ngokuthi akuzithinta kanje la kuphela masihlangene. Mayigoduka ekhaya uzofika ahlale phansi abuke u-TV athi hayi namhlanje kuzodlala imovie kaRambo athi ngibuke. Njengoba ebukile nje kulento eyenzeka la enhliziyweni uthi hey uJesu manje lo ongifele kanje ongithande kanje angayijabulela kodwa lento engiyibukile uRambo. Hey angizole ihlangana kanjani uJesu. Yabona manje ebeyibukile le movie mhlawumbe nayizolo noma la last week, kodwa manje seyibona ngamehlo amasha. Ngoba manje i-yeast yevangeli iyangena in every part impilo yakhe. Athi mase isuka lapho ekuseni avuka emsebenzini afake igiya lokuqala afake lesibili angene emarobhotini. Athi mayisuka erobhotini ibe nomuntu omu-overtake-ayo amthuke ngenhlamba athi yawena abantu mayiqeda kuthuka athi yeyi ayodwa angiboni ukuthi umuntu ozinikele kuJesu wenza kanje. Kusebenza manje imvubelo isebenza even nakwindlela driver ngayo. Kuyazwakala bazalwane. True conversion khuluma ngokuguquka. Khuluma ngokuguquka kwangempela esikuchazelwa nguJesu ukuthi ivangeli lisebenza kanje. Sebenza kanje. Sebenza nje ivangeli. So njengoba sitholile oqala ku2 Corinthians ukuthi umuntu mayeguquka kuyashintsha ukwenza.
any man being Christ is a new creature. Isidalwa esisha, izinto ey'ndala ziyadlula, kuyashintsha ukwenza kwakhe. And siyathola ku-verse 44 kaMateyu 13 ukuthi umuntu uba ne-willingness yokushiya noba yini. Then siyathola la ukuthi ivangeli, izwi likaNkulunkulu ligcina li-influence impilo yakhe yonke. Yiyo leyo bazali conversion. And leyo nto ayikwazi ukwenzeka ngaphandle kokuthi kukhonjwe isono. Because umuntu akwazi ukushintsha ahlukane nesono kungakhonjwanga isono. Kuyazwakala bazalwane? Ngamanye amazwi imessage ayizwayo ezomguqula njengoba nje iveza uthando lukaJesu, iveza futhi nobubi besono. Mawubukisisa kahle ivangeli indlela lalishunyelwa ngayo kuqala, kwavela kokubili lokhu, thando olumangazayo likaNkulunkulu, the goodness of God. Kube sekuvela futhi nobubi besono. Semkhumbula umama wayengakashintshe lowa mama waseSamariya, but washintsha. And mawufundisisa incwadi kaJohane chapter 4 uyasho la mayibabiza amanye amadoda verse 29 uthi ozani nizobona indoda engitshene konke engake ngakwenza, konke engake ngaba yikho. Seyizwe lonto bazalwane? So do you see ipart kuyo yonke lenkulumo ende lo mama ebenayo noJesu? Ngoba lo mama ukhulume ngeworship, wathi hayi kukhonzwa kule ntaba, khulunywa ngani, khulume ngento eyiningi noJesu, but ipart emshintshile, ipart emthintile ukuthi uJesu umtshene konke lokhu lo mama wake wakwenza. Nayi ipart emthintile. If uJesu ayengasithintanga isono salo mama, namanje ngeke sikhulume lutho ngalo mama. Ngeke sikhulume lutho. Uyamkhumbula umpostoli uPetro eshumayela Pentecost, Acts chapter 2. Mawufunda ku-verse 36, uthi umpostoli uPetro uthi makaziwe-ke amadoda, uthi makwaziwe lokhu ukuthi uJesu Kristu lo elimbethele emthini nguye uNkulunkulu amenze ukuthi abe ngumsindisi kwaSirayeli. Uyabona uPetro mayisho lokho, ivesi elilandelayo verse 37, ukuthi abantu bahlabeke enhliziyweni. Yamuzwa uthini kubona? Uthi nina nibethele uJesu njengoba nithi nilinde uMesaya, niqeda kumbulala uMesaya. Ithi iBhayibheli bahlabeka abantu bathi senzeni ukuze siguquke, senzeni ukuze sisinde, because manje kuvezwe ini isono sabo bazalwane. NoPetro, uJesu mayifika, sengisho uPetro nje, uPaul, uJesu mayifika kuPaul ku-Acts chapter 9, akabe emtshela ngokuthi hayi ngiyakuthanda, uyamvezela uthando lwakhe ngokuthi uPaul angafi mayihlangana noJesu, kodwa uPaul ebeloke ezonda uJesu. Nayi into yamthinta kakhulu uPaul ukuthi yinkosi enjani le enamandla kangaka, eshaya ngombani ukuze ngize ngibe blind, kodwa ayengibulali, but buka abantu engibabulele. Wamangaza lo muntu uPaul, but uJesu wamtshela ngesikhathi uPaul ebuza ukuthi ungubani Nkosi, uthi nginguJesu lo omshushisayo. Uthi wena isono sakho usishushisa uJesu. uPaul, the next verse, Acts chapter 9, think of verse 6. Uthi uPaul mayiphendula uthi Nkosi ufuna ngenzeni? Uthi Lord, what would thou have me to do? Yambona lo muntu akazi ukuthi ayi Nkosi bengisacela ukwenza nje, ngicela uthi Nkosi wena sewufuna ngenzeni? Uyabona lo muntu seyiready ukuthi ashiye konke ekumele akushiye noba yini, uthi yena Nkosi manje sewufuna ngenzeni. Seyibiza uJesu ngenkosi, and he is willing to do and to die for God. Sayizwe bazalwane? So kuphenduka lokho, so kuphenduka njalo ukuze kwenzeke umuntu kumele ayithole i-conviction yesono sakhe. Ingakho uJesu mayikhuluma ngomsebenzi kaMoya Ingcwele uthi uMoya Ingcwele mayifika emhlabeni is going to convict abantu of isono sabo. Yabo, John 16 verse 8, he will convict the world of sin, righteousness and judgment. So uMoya Ingcwele uyaconvict because akwazi kuba khona ukuphenduka kungekho i-conviction yesono. Because sikhumbule bazalwane ukuthi into izulu elixabene nayo isono. Yabo? Yafisa lento singayikhohlwa.
Iy'ntshumayelo zanamhlanje akuzona iy'ntshumayelo bazalwane ezevangeli langempela. Iy'ntshumayelo eziningi iy'ntshumayelo nje ze-motivation but no transformation. Iy'ntshumayelo nje zokuthi abantu bakhamfatheke nje kuphela. But uthi uNkulunkulu uma ufunda nakuncwadi ka-Isaya, yamuzwa uthini uNkulunkulu ku-Isaiah chapter 58, uthi memezana, uthi cry aloud, uthi spare not, lift up thy voice like a trumpet, uthi lishaye izwi lakho engathi yicilongo. Uthini? Bese kuqhubeka uNkulunkulu uthi ubatshene abantu bami izono zabo. Nayizwa leyo nto. Why uNkulunkulu efuna abantu batshene izono zabo? Ufuna abantu benze njani? Bayoyibulala? No. Akafuni bayoyibulala. Ufuna abantu baguquke, and God knows akekho umuntu ozoguquka, akekho umuntu ozoshintsha engakaboni ukuthi u-wrong. So bazalwane, conversion sebenza nje kanjalo ukuthi umuntu uyabona lapho ahamba wrong khona and then ashintshe. Now I'm going to say this, masiguquka sonke vele kunezinto ezisicacele bha njengemini ukuthi lokhu kuyisono, njengokuphinga kodwa ngingasho akekho umuntu ongakwazi lokhu, ngoba ngesinye isikhathi ngake ngathi ngivangela la, ngahlangana nomunye umfana wayisonta kodwa seyihlubukile, seyingasamfuni uNkulunkulu. That's another story manje ukuthi wayengamfuni uNkulunkulu, but indaba yakhe engamfuni uNkulunkulu yayihlangene nokuthi wayekwi-relationship and then i-girlfriend yakhe yakhulelwa and then kodwa ingane yangaphila and all of that. So sathe sixoxa ngathi, do you know ukuthi leya nto leya njengoba uzimisile kanje ngoNkulunkulu, ukuthi le nto yokuthi nithole ingane njengokule relationship kahle kahle leya nto leya yayiyiphutha elikhulu. And I was so amazed ngempendulo yakhe. Uthi wathi kimi yazi le nto ngizoyizwa manje nje njengoba sevele ngayeka ukukholwa. I was so amazed ukuthi this person did not know, but most of us into ekanjalo siyazathi okay vele ngekwazi ukwenza lokhu, amanga uNkulunkulu awafuni. There are those clear things, asinje i-10 commandments. Siyibona leyo nto, kunezinto eziclear nje ukuthi cha lokhu kuyisono. But bazalwane, naku engifuna sikuqonde, as ukhula ngokumazi uNkulunkulu, the more uNkulunkulu ekwambulela izinto angayithandi. Siyibona leyo nto. As ukhula ngokumazi uNkulunkulu, the more uNkulunkulu ezobona ukuthi cha lokhu umuntu onolaka kanje, lo muntu ongenayo i-patience kanje, akafani noJesu. And now you become convicted. Ngiyakhumbula mina ngizana kuguquka, I've never had a conviction about impatience, ukuthi yabona nje ngumuntu impatient noma umuntu onolaka. Into eyibalekile nje in my mind ukuthi kumele ngiyabona nje amanga, kumele ngiqamba amanga, kumele ngihlukane namantombazana, kumele ngithini. That was very clear, and ngithandazela uNkulunkulu ukuthi angisize ukuthi ngenze lokho, kumele ngihlukane nokuphuza, ngahlukana nje nazo zonke lezo zinto. And then manje sengigxila kakhulu ekufundeni izwi, sengifunda ngoJesu ngesimilo sakhe. Ngazibona ukuthi uyazi ukuthi cha ngumuntu othanda ukuba nolaka. Kodwa for the first time ngibe ne-conviction ulaka. Manje sengizinikele uNkulunkulu, sengampilela uNkulunkulu, and but ngiyazibona ulaka ngathi lukhona, ngoba yabona khona omunye okhulume kanje enkonzweni ngayicasuka, khona omunye okhulume kanje ekhaya ngayicasuka. Ulaka ngathi lukhona. As this situation is vela, ngisibona manje cha ngumuntu othanda ukuba impatient, because manje ngiqhathanisa impilo yami nempilo kabani kaJesu bazalwane. Ake sibukeni something akuseni incwadi 2 Corinthians. I just want to see this about sanctification. 2 Corinthians 3 verse 18. Now abanye lamavesi bayawazi and abanye abawazi, but these are the verses bazalwane as amaKristu kumele siwaqonde ubisi lwethu lolu. Masikhuluma about lamavesi we-conversion, ukuthi i-conversion yini.
conversion yini ne-sanctification yini. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Verse 18, 2 Corinthians chapter 3, kufundeka kanje. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi, njengasesibukweni siyaguqulwa, sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni, njengalokhu kumi ngenkosi engumoya. Now bazalwane, there's something engifuna siyibuke la. Uthi umphostoli uPawuli into eyenzakalayo la kuthina. Thina sibuka ngobuso obuvuliwe obambuliwe inkazimulo yenkosi, ha? Kuthiwa masiloke sibuka le nkazimulo yenkosi. Kuthiwa kwenzekalani kuthina? Kuthiwa bazalwane size njani siyaguqulwa. So the more we behold inkazimulo kaJesu, yini inkazimulo kaJesu? Isimilo sakhe. Naw seke sayifunda indaba yokuthi inkazimulo kaNkulunkulu isimilo sakhe, asasubuyela kuloko. Sibuka isimilo sikaJesu, and the more sibuka isimilo sikaJesu, kwenzeka into emangalisayo. Siyabona number 1 ububi bethu. Uyazibona ukuthi umubi kanjani the more ubuka isimilo sikaJesu esihle ngendlela emangalisayo. But uNkulunkulu akagcini ngokubonisa ububi bakho. Ngokubuka le nkazimulo kaJesu, ulokhu uphenduka ufane naye uJesu. Ngokulokhu uqhubeka ubuka ini isimilo sakhe, inkazimulo yakhe. And ithi lana kwisingesi from glory to glory, ukuya enkazimulweni. Ngamanye amazwi, it's a step by step process. Kuyazwakala bazalwane? You know, I'll tell you something. Eshaya abantu abaningi. Abantu abaningi bazalwane bashaya ulokhu. Ukuthi abantu abaningi babuka abantu. So umuntu obuka umuntu vele uzobona ububi bomunye umuntu, and because ubuka ububi bomunye umuntu uzozibona yena emuhle right. Lezo leyo nto. And lapho kwenzeka ini ke manje? Kwenzeka ukukhukhumala kwenhliziyo. Ngizibone ngingo-holier than thou, ngingcwele kunawe. But yabona mangibuka isimilo sikaJesu, ngibuke ukuzithoba kukaJesu, ngibone uJesu indlela ayenza ngayo izinto. Every part yempilo kaJesu bazalwane iveza uthando olujulile nokuthobeka okujulile kakhulu. Uyambona uJesu eyobhabhatisa inkosi yezulu nomhlaba, kodwa uJesu akasithi ayi ngoba ngiyinkosi ngicela ukubhabhadiswa kwamanzi wami ngedwa separate. Like there's nothing special engathi uzobhabhadisa inkosi. Can you imagine that? uJesu abantu abaloku beme lapha uline, can you imagine le nto yenze isenzeka ku-baptism? Ngoba lithi iBhayibhile kwafika liyazibala iy'nhlobo ngey'nhlobo zabantu ezazibhabhadisa iBhayibhile lapha kwincwadi kaLuke chapter 3. Kuthi kukhulunywa ngabantu izoni, abaphingi, nabantu aba-corrupt publicans. Bame kulayini, and uJesu uzojoyina kulowo layini. Kuyazwakala bazalwane, akanayo into ethi kuyena njengoba ngime la abantu abadlulayo bazothini, kodwa bazothi mhlambe nami phela ngiyisoni, kushuthi nami ngiyisoni kanje. Akabuki loo nto abantu bazombuka kanjani. But thina singabantu esikhathini esiningi into esiyibukile ukuthi abantu bazobacabangani ngobungcwele bethu. Ubungcwele obungekho. Sifune abantu babe nesithombe sobungcwele obuvele bungekho. Kodwa sifuna abantu basithathe basibukele le phezulu. Seyizwe loo nto. Kodwa uJesu ayile phezulu, wayengenandaba ukuthi abantu bazombukela le phansi. Eme lapha kwilayini. Nabantu abaziwayo ukuthi badayisa imizimba lapha, laba bayantshontsha. Ume kwilayini ayobhabhathizwa. Wamangala uJohane sekufika kuJesu uthi, hawu Nkosi, yimi odinga ukubhabhatiswa nguwe kodwa uzakini. Now the more you are studying about your character, izoku-affecta vele empilweni yakho. Uyabona ukuthi le nto le ngiyenzayo yokuzama ukuthi abantu bangibuke kanje, ukwenzela izinto ngenzela i-display. You know, enkolweni kune-display eningi.
emabandleni umuntu enze nje into just so that abukeke ongathi ave ekwizinga eliphezulu lokungcwele. Yabo, hayi ngoba mhlambe kuyindlela vele aphila ngayo nobenza ngayo, kodwa ufuna nje kubukeke ukukhanda isithombe emqondweni yabanye abantu ukuthi ngisezingeni oluthile lokungcwele. But bazalwane, uma ubuka kuJesu, the life becomes simple. Philela uJesu, uyena obona inhliziyo, uyena obona impilo. Kusiza kuphi ukuthi ngiloke yenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Njalo uma ngivumile ngiyovangela, sekumele ngithathe iy'thombe njalo encane encane. Njalo uma khona umuntu engihlangana naye ngiyahamba ngemoto nangolambile, ngimkhiphela isinkwa bese ngithatha iselfie ngibuye hambe ngipha abantu izinto. Senze leyo nto bazalwane. Nayo inkolo ekhona namhlanje. Inkolo namhlanje. Kodwa uma uthi kuyiqhathanisa nempilo kaJesu, sekuthiwa siqhathanisa, sekuthiwa nje wenza lokho kuyiqhathanisa nempilo kaJesu, khona ukuguquka. So the point is that, simple point, ukhona abazalwane ukuzidela, noma ngizothini, what is this word ngesiZulu? Noma ukuzibukela phansi okuzokwenzeka mawuloke ubuke impilo kaJesu. Mawuloke ubuke impilo kaJesu uloke ubona ukulunga okuphakeme kakhulu. Mawuzibuka wena uloke ubona ukulunga okuphansi, siyayibona leyo nto. But nayo into emangazayo ukuthi lokulunga kaJesu okuphakeme kakhulu, the more ubuka, the more uJesu ekudonsa, ekukhuphula ukuthi nawe ube njenganaye. That is what Paul is saying. But this is a process, just like nani nemvubelo mayisebenza kwinhlamba iyalindwa, angisho bazalwane. But as isikhathi sihamba, yenza njani? I-influencer impilo yonke. You know, kuney'khathi ey'ningi kanjani la ngiyezindaweni ngiyofundisa ngama-relationship. Uma ngikhuluma ama-relationship manje ngikhuluma ama-relationship between abantu abangakashadi, abasacabanga ukushada, kakhulukazi abantu abasha. And abantu bamangale ukuthi hawu, kanti izwi likaNkulunkulu liyakhuluma nangokuthi ama-relationships kumele abanjani. Ngoba abantu abaningi abasha, ama-relationships, i-idea abanayo ama-relationships into abayibone nje ku-Bold and the Beautiful, Hollywood and Bollywood yokuphela. Nami nganginjalo. But uNkulunkulu wangifundisa ngomusa wakhe ukuthi cha, lokhu akwenziwa. Lokhu this cannot be godly. But lezo zinto yizinto abantu ezinye bengazinakile, bengazi ukuthi ikhona ezwini. And uNkulunkulu uya-understand ukuthi lo muntu lento akayazi. But as ukukhanya kuvela, umuntu oyibonile ingcebo uzoshiya phansi indlela zasemhlabeni angene kwindlela yasezulwini. Kuyazwana bazalwane, I hope this point of sanctification, this growth in grace, this growth in love, this growth in surrender, siyayizwa. Let me just show something. Ngizoveza nje amavesi mhlambe ayi-2. Asiyeni incwadi kaJames chapter 4. James chapter 4, ngicela sifunde verse 17. James 4 verse 17. Verse 17. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye. Seyile bazalwane, yini isono? Umuntu omele ngabe uyazi ukuthi yini kumele ngabe uyayenza, kodwa akayenzi. uNkulunkulu uyambalela ukuthi lo muntu ke manje njengoba enolwazi lokuthi kumele ngabe wenze ukuthi kodwa angakwenzi, isono leso. Kuyazwakala bazalwane. Now this is the point engiyakuyona ukuthi umuntu kaNkulunkulu as ekhula kuNkulunkulu, ekhula ngokwazi intando kaNkulunkulu, ngokwazi izwi likaNkulunkulu, you can agree with me ukuthi izinto azaziyo this year zizoloke zi-increase, zizoba ningi next year than the previous year. Kuyazwakala bazalwane. And the following year more than those years, if uyaqhubeka efunda ekhula kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi, i-conviction karongo izoba khona, izoba strong kunakuqala. Kunezinto azozibonayo ukuthi zirongo bekade engaziboni ukuthi zirongo.
mhlawumbe omunye uyakholwa kodwa bengakaze afunde ezwini likaNkulunkulu mhlawumbe u-2 Corinthians chapter 6 verse 14 la ekushoyo ukuthi be ye not unequally yoked, ukuthi ningaboshelwa ngajoko linye nabantu abangakholwa. Kuyazona bazalwane, mhlawumbe bengakaze afunde lokho, azithole seyifunda leli vesi, azithole seyikwi-relationship nomuntu angakholwa, kodwa asho ukuthi eyi yazi kodwa le relationship yayingihlupha ngoba lo muntu angakholwa. But manje sengiyabona ivesi, kuyazona bazalwane, now they have to act. Now they have to act. So there is now growth kuNkulunkulu, kunjalo. Kunezinto esizifundayo, esifunda siyakhula kuNkulunkulu. Omunye afunde athi safunda iBhayibheli, athi ngisafuna ukufunda nge-resurrection, uthi ngiye ku-1 Corinthians chapter 13. Athi angakafiki kula mavesi asekugcineni akhuluma nge-resurrection, ahlangane no-verse 31. La umpostoli uPawuli, ngicabanga ukuthi verse 31 impela. La umpostoli uPawuli ethi be not deceived, ningakhohliswa. Ukuzwana nababi kuyamosha isimilo esihle. Evil communication corrupt good character, good manner. Abuka abangani bakhe athi hey, ngathi ngizwana kanje nabantu ababhidayo ngiloke ngihamba nabo yonke indawo yonke. Kodwa ngangiloke ngibona ukuthi cha, mangihleli nalabantu ngigcina ngikhuluma into eyibhedayo, kuthi namangisuka kubona unembezi yangishaya. You know, I remember this was my experience ukukhuluma iqiniso. Ngangisafunda ngisanda kuthola ivangeli e-university, and kunabantu engithanda ukuloya nje ngizwana nabo, ngihlala nabo ku-commune. Mangihleli nabo into esiyikhulumayo ngibona hayi yazi nembezi yangishaya. Ngijabule uma ukuthi bengihlale nabo ngakhuluma ngoJesu, ngakhuluma ngento bengiyikhuluma bengiyifunda mhlawumbe ezwini. Kodwa most of the time it was not like that. Kuloke nje kuzohamba nje nenkulumo esemhlabeni. Uma bekhuluma amantombazane kuyakhuluma amantombazane ngingathi ngizokhomenta ngithini kambe ngithule. Sometimes ngiyithole sengikhomenta khulunywe ngento eziningi ezingenamsebenzi, and then I'll be convicted ukuthi ngithi kodwa hayi akakho lutho wrong phela nabo ngabantu sengiyoze ngithini manje. But ngigcina ngathola ukuthi the only thing kumele ngabe ngihlanganisa nabantu abangakholwa ukubasondeza kuJesu. Njengoba lithi iBhayibheli malikhuluma ngoJesu ku-Luke 15 verse 1 lithi kwasondela kuye uJesu, ithi then drew unto him all the sinners and publicans. Then lithi iBhayibheli for to hear him, kuthiwa kwasondela kuye izoni nabathelisi ukuze bamuzwe. Bazalwane, hayi ukuthi basondele ukuthi ba-relax noma bachile, ayikho ivesi elinjalo. So isizathu sokuthi uJesu abe nabo labantu, inhloso aloke nayo enhliziyweni ukubasondeza kumbuso wezulu. Uloke ebheka amathuba okubasondeza kumbuso wezulu. So as ufunda lezo zinto, they are bound to change you. Now leyo nto we call that sanctification. Sanctification bazalwane, ngoba leyo nto ukukhula kuNkulunkulu. Khula kuNkulunkulu lokho. Nalinye ivesi engifuna ukuthi silibone, asilincwadi kaJob. Here's an example. Now, ngicela ukubuza bangcwele. Yabona manje hawo sengizoyanika i-answer. But anyways, let me ask. Let's unmute. Let me ask. Umuntu bazalwane njengoba uJesu be ye perfect, even as your Father in heaven is perfect. Umuntu bazalwane lo perfection ufika nini kuyona? Ngicela ukubuza. Umuntu ufika nini lo perfection le? Mhlawumbe angisho amagama kaJesu kuphela, ngisho namanye kaPaul, ngoba nezinto into isho uJesu ayiqondakali. Mawufunda ku-2 Corinthians chapter 7. Yeah. Maybe let me just see very quickly. Chapter 7 verse 1. Ngifuna umbuzo but ngifuna sibe nalama verse ku-background nje yey'ngqondo zethu. Impela ithi lana, having therefore these promises, dearly beloved, ithi let us purify ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit, ithi perfecting holiness in the fear of God. Ukuthi bazalwane njengoba lezithembiso kuthiwa masidede kuko konke ukungcola kwenyama nokungcola kwenhliziyo, kundlela ukungcola kwamoya.
kuthiwa siphelelise ubungcwele ngokwesaba uNkulunkulu. Yayizwa leyo nto? Uthi uPaul lama ekhuluma nabazalwane baseKorinte uthi we are called to perfect holiness. Now ngithi ke mina bazalwane, umuntu le perfection le ekhulunywa nguJesu nompostoli Paul ufika nini kuyona? Ngicela unmute ke manje. From what we have just been studying, angabe ngakhulumi ngendaba perfection. Khuluma nje conversion and sanctification. But I just want to hear ukuthi umuntu ufika nini le perfection? Kumele sifike la uJesu engakabuyi, which means sisaphila la emhlabeni. Sisaphila la emhlabeni kumele sipheleliswe, siphelele ekungcwelisweni kwethu. Amen. Mele siphelele sisela emhlabeni, sisaphila la emhlabeni. Seyeke bazalwane. uJesu engakabuyi. Okay, uthi nomunye. Now I want to ask, angibuzi ngawe personally, kodwa nje umuntu ngokufunda kwethu i-conversion yomuntu. Mawubuka lo muntu i-conversion and sanctification konke lokho esikufundile, nokukhula kwakhe ezebuka nje ubungcwele bukaJesu, the more efunda kuJesu, the more ebona, the more ezibona eyishaya athi Nkosi kodwa cela ungithethelela ngifani nawe. Yabo. The more ebona konke lokho, ufika nini umuntu kwi-perfection? Mina ngicabanga ukuthi uJames 4:17 uyayiphendula lo mbuzo ngoba ngifunda ngoJesu mele nyenze lokhu uJesu athi ngikwenze. So ulwazi lokho, the light that I have, I must live it out and be in obedience to Christ. Then kulokho ngizabe ngireach perfection. Okay, amen. Seyizwe lento bazalwane. Angazi no seyizwe leli khuleka system 4. Now mawuyilalele kuzoba ngathi ayicha ukhuluma into engekho. But ngifuna siyibone la kule ncwadi kaJob. Le ncwadi kaJob. Job chapter 1. Job chapter 1. Now there's something bazalwane. uNkulunkulu asisize siqonde noma ngisize ngikhulume ngendlela eqondakalayo. All right, asifunde Job chapter 1. Siqala nje ku verse 1. Verse Job 1. chapter 1 verse 1. Yeah, sifunde verse 1 and mhlambe sifunde no verse 8, verse 1 and verse 8. Then content ngizoyibuza. Verse 1. Kwakukhona umuntu ezweni lase-Uzi ogama lakhe lalinguJobe. Lowo muntu wayengenasici, elungile. Wayemesaba uNkulunkulu, wabalekela okubi. Verse 8. Amen. Wasethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iyiqaphele inceku yami uJobe na? Ngokuba akakho onjengaye emhlabeni. Umuntu ongenasici nolungileyo, omesaba uNkulunkulu, obalekela okubi. Bazalwane, yini esizwayo la ngoJobe kulamavesi ayi-2? Ukwesaba uNkulunkulu nokubalekela okubi. Okay, yebo. There's a word kunegama engilifunayo. Uthi righteous. Ithi Kuthiwa waye-righteous, yebo. yeah, he was perfect. Khona negama ku-English elithi he was perfect. It's a perfect and an upright man, one that fears God and shuns evil. Bazalwane. So lithi ngesiZulu wayengenasici nowayengenasibi, akukho kubi wayenakho. Manje bazalwane ku-verse 1 mawuzokhuluma nabantu ukhuluma ngendaba perfection ufunda verse 1. You know abantu abebethanda indlela esithanda ngayo isono. Funda verse 1 uthi buka mzalwane uNkulunkulu wakwazi ukusiza uJob obe perfect. Uthi akekho umuntu perfect. Lana phela kwakubhala umuntu ethi uJob waye perfect kodwa kushongo uNkulunkulu. And then uNkulunkulu wangibuthisa wangisiza ngabona verse 8. Verse 8 kusho uNkulunkulu imbala kuSathane uthi uke wayibona yini inceku yami uJobe? Now this is God saying Job is perfect. Seyizwa bazalwane. Kusho uNkulunkulu imbala. This is God saying this. But uNkulunkulu ukusho kanjani ke lokhu ngoJob?
while uJob yena mase kune experience abanayo uJob angidlala experience kaJob ushonelwa izingane aluze yonke into and then kufika abangani bakhe bakhulume naye kube nezinto azikhulumayo uNkulunkulu all the time uthule and then uNkulunkulu eqala ukukhuluma kuJob chapter 38. There's something engifuna siyibone ke manje after uNkulunkulu seyikhulumile noJob uNkulunkulu wathi ambula kuJob. Look at what Job says. Asena kuJob chapter 40. Into engicela nje uzona siyibone kancane. Oh, not Job chapter 40, sorry, lapho kusakhuluma uNkulunkulu. Job chapter 42. Verse 1. Let's just read verse 5 and 6 for the sake of time. Verse 5 and 6. Job 42 verse 5 and 6. Ngangizwile ngawe ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami liyakubona. Ngalokho ngiyazinenga, ngizisole ukhulini nasemlotheni. Seyizwa lani bazalwane? Hayi bazalwane yathi asiyizwa. uJobe lo le ndoda bekuthiwa iphelela ayinasici. But manje mase imbona uNkulunkulu. Sithi kunento ayibonile ngoNkulunkulu bengakayiboni. So ube nale experience besiyifunda lapha ku2 Corinthians chapter 3 verse 18 ukuthi the more sibona uJesu the more sizobona ububi bethu. Manje uthi mayibona uNkulunkulu uthi inkosi ngangizwile ngawe ngokuzwa nje kendlela. Uthi kodwa manje ngikubona ngamehlo. Uthi futhi ngiyazinenga. Sezona bazalwane. Uthi wherefore I abhor myself. Uthi I repent. Omunye umuntu uzobuza ukuthi umuntu operfect urepenta kanjani? Ngoba lo muntu perfect phela. So the simple explanation bazalwane kulezi zinto kulama verse oyi2 is this. Ukuthi uJob why perfect ngenxa yokuthi lokhu uNkulunkulu ayemambulele kona nalokho ayikwazi ngoNkulunkulu wayephila ngakho uNkulunkulu engambeki icala. Sayizwa leyo nto. uJob manje mase ibona uNkulunkulu as enale experience and this experience uJob anayo thina sizitshentshije it's a once in a lifetime experience but this is the continuous experience. I-experience le bazalwane kumele sibe nayo ngoJesu continuously njengamaKristu. As sikhula sibona izinto ngoNkulunkulu besingazibonanga. Sayizwa leyo nto bazalwane. Nathi njengoJobe sibesithini sizinenge and then sibone la kumele ngaba siyaguquka khona. Uthi I repent. uJob uthi ngiyaguquka ngiyashintsha. Ngoba manje kunezinto azibonile ngoNkulunkulu. Yambona uNkulunkulu mayebuza uJob. Mofunda lapha kuncwadi kaJob chapter 38. Athi Job uthi ngibuze. Athi ubani opha amagwababa ukudla. Uthi nxa izingane zamagwababa zizulazula ziswele ukudla zikhala kimi ubani oziphayo. Uyibona leyo nto. Manje uJob uyalalela uthi uNkulunkulu mina bengithi ngilungile. Now when you read the book of Job uJob esuke ekhuluma lapha ngokulunga kwakhe athi ngikhumbula izinsuku la ngangenza ukuthi ngisiza nabafelokazi ngisiza nabantu. Uyibona leyo nto. Manje uJob yena wayibona lokho ukuthi kukulunga but now seyibona ukuthi uNkulunkulu akagcini ngokusiza abantu. uNkulunkulu uthi ngisho amagwababa izingane zamagwababa zekhala kumdali. Mayibona leyo nto wathi uNkulunkulu uyanaka. uNkulunkulu unothando bengakaze ngilibone before. And then oba ne-conviction ngezikhathi mhlambe la benganakanga khona kodwa manje uba ne-conviction ngoba sezithathanisa nokunaka kaNkulunkulu. Overzalwane, I hope this is making sense. So i-perfection yomKristu kahle kahle it's not absolute perfection. Mangithi it's not absolute perfection uyakhula still uthi perfect umuntu kodwa still akhule. Kuyazwakala bazalwane uJob njengoba simbone ekhula but true perfection is just perfect surrender. Nayi perfection yangempela. Masikhuluma perfection it's perfect surrender. So uPaul mayikhuluma about perfecting holiness in the fear of God
ukuthi nje umuntu aphile ngempilo yobungcwele lokhu uNkulunkulu amambulele kona njengoba esitholile kuJames 4 verse 17. But this is the lovely part now. Nayi indawo bazalwane ngiyithandayo kakhulu. Aseni kuJob chapter 9. Job chapter 9. Job chapter 9. Ufundo verse 20 and 21. Here's another lovely part here then. Verse 20. And 21. Noma ngilungile, umlomo wami uyakungilahla. Noma ngingenacala, uyakuthi ngonakele. 21. Anginasici, anginakekeli umphefumulo wami. Anginanzi ukuphila kwami. Ithi noma ngilungile umlomo wami wenza njani uyangilahla. Now angazi ngithini ngaphandle nje ukuthi mhlambe ngichaze ngale version eyiyo kulesingesi and the original. uJob lana iyazwakala ngesizulu kodwa there's just something angazi ngizothini. Kunento engazwakalisisi kahle hle. Cela sizweni nge-English. Uthi if I justify myself, uthi my own mouth shall condemn me. Uthi if I say I am perfect, it shall prove me perverse. So uthi uma ngaba ngithi ngilungile, umlomo wakhe ukumlahla leso sisho leso mayishaye lifuba ethi mina ngilungile. Uthi kusho kwakhe kanjalo kibe kumlahla. Uthi noba ngingenacala, noba ngithi anginacala, lokho kuyobe kungonakala kwami. Now why do I say this? Ingoba bazalwane umuntu ngempela obuke kwimpilo kaJesu uloke ebona njalo ukushoda kwakhe. Sayizwa leyo nto ngendlela yokuthi ukuba perfect kwakhe noma ukuphelela kwakhe kubonwa nguNkulunkulu kodwa akubonwa nguye, because yena uloke ebheke kuJesu nokulunga kwakhe. That's why bazalwane indaba yokuhlala kuJesu, ukufunda ngoJesu, yokufunda izwi kaNkulunkulu, ubone isimilo sikaNkulunkulu kubalulekile kakhulu, because once kusuke lokho emqondweni yomKristu, then umKristu uzishaya isifuba athi hayi mina ngiperfect vele ngoba konke ngiyakwenza. But umuntu obuka uJesu akazi ukuthi uJesu ave ngibonga ngoba ungenze ngaba perfect. Seyizwe leyo nto uzothi Jesu ngithethelele ngoba angifani nawe. Thethelele ngoba angifani nawe. This is the experience. But another lovely part, put even more lovely than the experience, is that even though bazalwane thina sibangaka siphansi, thina sile sandla lesi, this hand yithi laba, and then ukulunga kaJesu kungaka, lezo leyo nto kuphakeme. But uNkulunkulu ngenxa kaJesu usibona sinje thina. Kuyazwakala bazalwane, uNkulunkulu ngenxa kaJesu usibona sinje ngoba wonke umuntu ozinikela kuJesu ukulunga okubalelwa kuye ukulunga kukaJesu, hayi ukulunga kwakhe lo muntu. Kuyazwakala bazalwane, ngendlela yokuthi if bazalwane kunomuntu osanda kuphenduka namhlanje ongazi lutho, wazi nje uzwe nje ukuthi cha uNkulunkulu uyamthanda, uNkulunkulu ufuna ahlukane nesono, yena emqondweni wakhe wazi ukuthi mhlambe kwisono asenza yilokhu ukuntshontsha iy'nkomo zabantu, athi kusukela namhlanje ngiyahlukana ney'nkomo zabantu. Yayizwa leyo nto ndizothi kunamanga bazalwane, kodwa ngilitshela iqiniso, isono asaziyo yilo ukuthi iy'nkomo zabantu kumele nje aziyeke. Okunye nokunye mhlawumbe akamkhanyeli kahle. Yayizwa leyo nto athi mayiphuma lapha bathi ayicha ngihlukeneke ney'nkomo zabantu, khohlwa-ke. Bafika abangani bakhe bathi ayicha nazi iy'nkomo ndoda siyothatha lezo, athi khohlwa-ke. Bathi bethi hayi woza ndoda sihambe thatha induku abashaye, angisho akazi lutho. Isona sibambile ukuthi
inkinga ekhona engixabanise noNkulunkulu uNkulunkulu angayifuni njengoba sengifuna ukusondelana noNkulunkulu ukuthi ngintshontshe inkomo zabantu. That person, if we are shown the same week, that person, if we are shown on the same week, that same person uzohlala on the same throne, ozobe kuhleli umuntu osekakholwa mhlawumbe for 20 years, aze amaqiniso amaningi enithi nani manimbuka nithi umzalwane osibani. Hawu kodwa bakithi, yazi ukuba ngathi akasekho nje la emhlabeni. Kodwa loyo nimbonisa abantu ngenduku, nina manimbuka nibuke ngeyilutho, nomangala ehleli on the same throne. Yazwakala bazalwane, why kanjani? Ngoba wonke umuntu ekugcineni akasindi ngokuphila kwakhe. Wonke umuntu usinda ngokuphila kaJesu, okubalelwa kuye mayizinikela kuJesu. Ake sifunde amavesi ambalwa, then we are finishing. Manje sikule part ye-justification. Seyeke lona bazalwane. Sikule part ye-justification yokuthi umuntu ambathiswe ukulunga kaJesu. Ayikho ipart engiyithanda njengale ngoba manje ngale izono zami aziningi kakhulu. Asibukeni la kwincwadi kaPhilippians chapter 3. Ngifuna nje wonke amavesi akhuluma ngale nto siwabona. Last week khona ivesi engalifunda sengizolishwa manje from memory, because alifunda last week. Romans chapter 5, that's my favorite verse 10. I think that's one. I'm not my favorite. I think one of my favorite verses. Lithi ke leli verse uma ngaba ngesikhathi siyizoni sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe uNkulunkulu. Uthi ngaphezulu kokubuyisana siyakusindisa ngokuphila kwayo indodana. Sezele bazalwane. Ithi for if when we were sinners we were reconciled to God by the death of his son, much more being reconciled we shall be saved by his life. Now in the Bible we are saved by the life of Jesus. There is a lot of Romans 5 verse 10. Umayamazi uko wonke umuntu ozongena ezulwini akekho umuntu ozongena ngenxa yokuphila kwakhe. Wonke umuntu ungena ngenxa kaJesu. NjengoMephibosheth ebesikhuluma ngayo, owangena wahlala etafuleni ngenxa kaJonathan. Kezwakala bazalwane. Like iBhayibheli njengoba ngithi lonke likhuluma about the plan of salvation. Lento eyenziwa uDavid eyenzela uMephibosheth, it's the same thing uNkulunkulu ayenzela izingane zikaDavid. You remember Solomon? You know, let me tell you a story. uDavid ngelinye ilanga after konke ukuganga kwakhe uDavid kamfikela ngelinye ilanga seyithe ukukhula seyirepentile wazisola ey'ntweni ey'ningi. Uyabuka indlu ahlala kuyona, he sees all his glory, but instead of ukuthi ayishaye isifuba athi ubheke indlu yami inhle kanjani, uthi mayibheka ngale abuke itende la kuhleli khona umphongolo wesivumelwano, the Ark of the Covenant. Abe sabiza umprofeti kaNkulunkulu athi ngeke kulunge, ngihlele endlini enje kodwa umphongolo kaNkulunkulu uhleli ematendeni. Ngifisa ukwakha indlu eyisimangaliso, ngiyakhela uJehova. Angeke ngikwazi ngihlele endlini enje umphongolo wenkosi enkulu uhleli ematendeni. You know, leyo nto bazalwane yamthinta uNkulunkulu kakhulu, ngoba uNkulunkulu wayengashongo kuDavid ukuthi yakha indlu. uNkulunkulu wayengacelanga lutho kuDavid kanjalo, kodwa lokhu kwakusuka enhliziyweni kaDavid ethi angifuni mina ukuba nento engcono kuNkulunkulu. uNkulunkulu okumele abe nendawo engcono kunale ngihleli kuyona. Siyibona leyo nto. And vele kwakuyinhliziyo kaDavid le. I remember one time uDavid uthi ucela amanzi aseBethlehem. Kukhona abantu amaFilisti lapha eBethlehem ngasemfuleni seBethlehem avalile amaFilisti. Kube khona amasosha kaDavid adabule ayothatha lamanzi la amlethele uDavid lamanzi, this precious water. Athi uDavid ngawaphuza kanjani lamanzi? Ngoba lamadoda abeke ukuphila kwawo ebungciphekweni ukuze athole lamanzi, ngamanzi wegazi la. Lamanzi athi ngiwanikele uNkulunkulu nokuthi aphuzwe yimi. Siyabona leyo nto. Wathi amanzi abaluleke kangaka ukuthi ngiwanikele, kuthiwa wathela phansi as an offering to the Lord. Akaphuzanga ngisho iconsi, kodwa wayithi womelele wamanzi. But when he saw how precious that water is, wathi ngiwanikele uNkulunkulu. Now I'm saying this to say this. uDavid wayemthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, and uNkulunkulu lento yamenza ukuthi amthande uDavid kakhulu.
ngendlela yokuthi uNkulunkulu wenzela uDavide izithembiso ukuthi ingane yakhe uSolomon iyona ezokwakha itempeli. Wathi ngisho noba seyenza ukuthi nokuthi nokuthi, uthi kodwa angiyukususa umusa wami kiyo. Uthi yebo ngizoyishaya ngokuyishaya kodwa angiyukususa umusa wami kiyo. So uNkulunkulu izinto aseyizenza emadodaneni kaDavide wayizenza ngenxa kaDavide, hhayi ngenxa yokuyazo. Uyambona uSolomon, umuntu akhonza iy'thixo, wathatha onkosikazi abaningi, onkosikazi bakuthenga ngabathathu, wakhonza iy'thixo, wenza okuningi, wa-oppressa abantu. uNkulunkulu ngokomthetho kwakumele awuthathe umbuso wonke kuSolomon. Kodwa uthi uNkulunkulu uma ewuthatha umbuso kuSolomon, uthi uNkulunkulu ngiyawuthatha umbuso, uthi kodwa angizuwuthatha wonke ngenxa kaDavide. Ngenxa kaDavide inceku yami. Nayizolo bazalwane, qhubeke kube khona ingane kaJotamu. uJotamu naye ingane one of the grandchildren kaDavide. uJotamu uzalwa uZiya olodumile-ke inkosi ekuthiwa ngesikhathi sokufa inkosi uZiya ngayibona inkosi lekhumbula. So that same uZiya uzala ingane uJotamu, then uJotamu azale ingane egangayo ehluphayo ekuthiwa Ahaziya. Then there came a time la lengane ingamfuni uNkulunkulu ikhonza iy'thixo. Kwafika amakhosi athi azoyihlasela ayikhiphe ebukhosini, afake ubukhosi obusha, azozifakela la makhosi wezinye izizwe, ubukhosi obusha eSirayeli. You know uNkulunkulu wathumela umprofeti wathi ngenxa kaDavide, not because of you ngoba ungilalela, uthi kodwa ngenxa kaDavide ngimthembisile ukuthi ubukhosi abusuke endlini yakhe. Ngenxa kaDavide angizuvuma ukuthi bayenze leyo nto. Yayizolo lona bazalwane. So nathi umbuso wezulu siyawuthola ngenxa kaJesu. Now let's read lama verse ngathi Philippians chapter 3 verse 9. Verse 9. Ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami. So let's start in verse 8. Verse 8 and 9. Okay. Verse 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. 9. Ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. You know lento yamangala, because le ndoda le uPaul yayilungile. Le ndoda iqeda kufakaza verse 8 ithi ngilahlekelwe yiyo yonke into ngenxa kaKristu. And ngesikhathi ebhala le ncwadi uPaul siyadwa ikephi wayesetilongweni ready futhi ukuthi afe efela uJesu. Yayizwa leyo nto. Now mina mangicabanga leyo nto, le nto iveza umuntu kwesami isithombe mangibuka nje lo muntu le uphelele. Umuntu okhetha ukuthi afe kunokuthi ahlukane noJesu. To me that is amazing. That is perfection. Kodwa yena uthi cha. Uthi ngiyafisa ukuthi ngizuze uKristu ukuze ngifunyanwe ngikuKristu. Hayi ngokwami ukulunga. Uthi not having my own righteousness. Nayizwa lelo bazalwane. Lo muntu thina esithi masibuka sikuncoma ukulunga kwakhe. Uthi kodwa mina ngiyafisa ukufunyana kuKristu. Hayi ngokwami ukulunga. Kodwa ngifisa ukufunyana ngembathiswe ukulunga kaKristu. Okuza ngokukholwa kuKristu. So naku bazalwane, ukulunga okusindisa umuntu wonke. Lokulunga umpostoli uPaul akhuluma ngakho ukuthi uzokuthola maye kuKristu. Inkinga nje indaba ilapho ukuthi lokulunga lokhu kaKristu ukuthola mawukuKristu. Ukuthola mawukuKristu. And ukukhuluma iqiniso bazalwane, you know mina njalo mangifunda manje ngempilo kaKristu ngibone lokulunga okungaka. Yes, kuyangishaya ukuthi mina ngifuna ukulunga okungaka, but also kuba nokubonga okugcwele enhliziyweni yami ukuthi
uKristu ungiphe into engaka, nami ezulwini ngibukeka nginje. Mangifunda ngepatience kaJesu, ngithi nami uNkulunkulu ungibuka ngepatience nginje. Nayizwa leyo nto. While I know ukuthi mina I'm struggling ngepatience, I'm struggling, kodwa ngithi kodwa uNkulunkulu ungibuka nginje. Nayizwa lento bazalwane. Ngijabule kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu indlela angibuka ngayo ungibuka nginje. Kodwa uNkulunkulu akagcini lapho. Uloke engidonsa engiphakamisa ukuthi nami ngifinyelele kulokulunga. Engithi mangifinyelele ngiphinde ngibone okunye futhi. Sezona bazalwane. Uthi umpostoli uPawuli ufuna yena ukuthi atholwe enalokulunga kukaKristu. Let's go to the next chapter, chapter 4 kaPhilippians. Ngicela sibone lento bazalwane sifunda la. This is amazing. Sorry, not chapter 4. Not next chapter. The next verses. Ngicela sifunde verse 13 no verse 14. Philippians chapter 3 verse 13 and 14. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile. Kepha kunye engikwenzayo, ngikhohlwa okungasemuva, ngizelulela kokungaphambili. Ngijonge emkomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu uJesu Kristu. Amen. Sayenzani bazalwane? Uthi uyababiza umpostoli uPawuli abazalwane. Uthi bazalwane asiphileni kanje. Kodwa manje into engimangazayo. Uthi umpostoli uPawuli uthi bazalwane njengoba ngikhuluma kanje angizibali ukuthi cha sengifinyelele. Uthi kodwa nayo into engiyenzayo. Ngiyakhohlwa okusemuva, ngiyashiya okusemuva, yiloyo ngibheke phambili. Kulo mkomelo esiwubekele. Siyayibona lo bazalwane. Now, this same Paul is speaking lento ibikhulunywa ubani? kuJobe chapter 9. Uthi uJobe uma ngaba ngizothi ngilungile, uthi ngisho umlomo wami uwona umlomo wami uyongilahla. Seyizwe leyo nto. No Paul uthi angisho ukuthi ngifinyelele. But the same Paul othi angafinyeleli. But uyasho mayibhalela uTimotheo uthi mina sengilindelwe yini umqhele. Umlinda kanjani umqhele kodwa abe ethi akafinyeleli? Kuyaseyizwa bazalwane. It's because umqhele akawutholi ngempilo yakhe, uthola ngempilo kaJesu. So long as yena kuJesu umqhele uzowuthola. And kuJesu bazalwane asidinga ukuthi ngichaze ukuthi siba kanjani kuJesu. It is by faith, and faith is surrender. Akukukholwa ongenayo surrender. Yabo. So indaba ila surrender. That's why ngithe perfection, Christian perfection is perfect surrender. Yingakho uSathane elwele indaba ukuthi bazalwane singakunikeli ukuphila kwethu kuJesu. Because uyazi ukuthi once we are not surrendered to Jesus, once uJesu singamnikezi ukuphila kwethu, then nathi uJesu akakwazi ukuthi asinikeze ukuphila kwakhe asemboze ngakho. And makubizwa amagama ethu ekwahluleleni kuvela thina nobuze bethu, all of the ugliness esike siyenze bazalwane. But if sihleli kuJesu, then kuvela uJesu nokulunga kwakhe. Bazalwane, le ndaba we can go on and on and on ngayo. Yiyo lento ezokwenza ukuthi isele lalile ngemthini elathi irekhodi lokuphila kwakhe lizovala. Impilo yakhe imbi, impilo yakhe imbi, ingcolisiwe isono, kodwa ngesikhathi sokugcina wayilahlela kuJesu. And mayebuya uJesu, that man uzobe menga sesandleni sokudla. La kuzobe kunconywa khona abantu ukuthi mina nenza ukuthi. Kodwa lo muntu masifunda ngaye thina ezwini akenzanga lutho. Manje uzoma kanjani nabantu abanconywa ukuthi benze lokho? Ingoba bazalwane kubalelwe ukulunga kaJesu kuye umuntu. Kubalelwe ukulunga kaJesu. Every man uzosindiswa ngokuphila kaJesu. Nayo into emangalisayo uNkulunkulu bazalwane asenzileyo. So I'm going to stop
i-study lapho ngoba isikhathi sesihambile, kodwa nje i-theme ne-topic ebaluleke ngendlela emangalisayo. Kanti uNkulunkulu angasisiza ngento eyodwa nje ebalulekile, ukuthi ukuphila kwethu siloke njalo usuku nosuku sikubeke ezandleni zikaJesu ezinamanxeba. Ngoba how we become covered with the life of Jesus, it is by surrendering our lives to him. Ake ngibuze nangu brother Njabulu khona, angakwazi yini ukuthatha leli Bhayibheli lami alemboza semhlawumbe unendwangu ethile noma unekhava nje emnandi, athi hey brother Sam, iBhayibheli lakhe libona lidabuka kanjani, buke le Bhayibheli lidabuka kanjani. Athi hey brother Sam, yazi ngine-leather cover ngiyakukhavela leli Bhayibheli. Kodwa can he cover this Bible alenze libe lihle? If mina ngiwu-brother Sam ngiloke ngiligodle kanje, angifuni ukumnika iBhayibheli, angitsho mina I don't have lento to cover this Bible, and I don't have the ability to cover this Bible. So kumele nginikele leli Bhayibheli kulo muntu okwazi ukucover leli Bhayibheli, leyo bazalwane. And if I should say while esebhize cover ngiliphuthe iBhayibheli nayo uyahlala necover yakhe, mina ngithatha iBhayibheli lami lidabukile, kuyazwakala bazalwane. So into ebalulekile yini? It is surrender. It is surrender. That is how we can be in Christ. And this surrender yenza into eziyi-two. Yenza ukuthi semboze ngokulunga kaJesu, but also yenza ukuthi the more we surrender to Jesus, the more ezimpilweni zethu we reflect the loved image of Jesus. Uyabona leyo nto? So i-surrender yenza lezi zoyi-two. So while i-surrender, which is faith, yona esitholela i-justification, ukwembathisa ukulunga kaJesu, but yona futhi the same surrender esitholela ini? Sanctification. Because if we surrender to Jesus, the more Jesus silungisa. Oh bazalwane, engathi uNkulunkulu angasisiza to surrender every part yempilo zethu kuye. So uNkulunkulu in the judgment eyenzakalayo ezulwini, uNkulunkulu into ayibhekayo is surrender. Is surrender. Ubheka ukuthi le mpilo enje wazi ukusurrender to me. And impilo esarendiwe uNkulunkulu yembozo ukulunga kaJesu. Kuyadlula kulo muntu, yazi lo muntu uthola ukuphila okuphakathi. Impilo that has not been surrendered. Kwaye impilo eyayisurrendiwe ngale lalanga, kodwa umuntu aphinde ayifuce into yakhe. Wasala uJesu ebambe ingubo yakhe yodwa, umuntu seyisusile. Yayizwa leyo nto bazalwane. Unfortunately lo muntu icala liyamlahla, ngoba manje uzovela ngobubi bakhe, and no one can stand mayimenge izenzo zakhe. Ake sivalele umntwana. uNkulunkulu nomusa nothando olujulile, siyakubonga Nkosi ngengcebo nange-treasure emangalisa kanje. Cela usisize Baba ukuthi sinikele ukuphila kwethu kuwe ngokuphelele. Sithemba Nkosi uthando lwakho. Sithemba Nkosi ukujula nje Nkosi ukuhlakanipha kwakho. Sithemba Nkosi nokusifisela kwakho okuhle ngesikhathi zonke. So that Nkosi even when we surrender singatatazeli ukuthi kodwa Nkosi ngaba uzokwenza yini lokhu, ngaba uzokwenza yini lokhu. Help us Lord to trust you. Into esishaye kakhulu uNkulunkulu oyingcwele ukuthi Nkosi asikuthembi. That is why Nkosi we are unable to surrender. Please Lord, help us to trust you. Help us to be determined that we may give all at all times. Ngicela konke Tata in the name of Jesus Christ. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.